Lezi-ke izindaba ze1KZNTV oyifundela usamukeliso waNqulunga angikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili osukwini namhlanje. Sekuzovalwa ukuphakanyiswa kwabe ANC uvelile osola ngokunukubeza abafana kanti wezemfundo uvalelwa amanzi nogesi. Inhlangano ebusayo kuyi-ANC kulesi sifundazwe saKwaZulu-Natal ithi-ke amalunga ayo bangajatshuliswa izinto ezenzeke ezikhundleni zokuxhumana ezithinta kokuphakanyiswa kwamagama abazongeneleka izikhundla eziphezulu kubuholi bukazwelonke kwinkomfa ezoba-ke ngoZibandlela. Ekhuluma-ke kwisithangami sabezindaba eThekwini unobhala walenhlangano Enkantolo uveze ukuthi-ke uhlelo lokuphakanyiswa kwamagama abantu olunqamulajuqu luzoba-ke ngoLwesine kulona leli sonto. Our approach towards this conference is simple. Whatever we do as members of the ANC and leaders of the ANC and structures of the ANC, we must preserve the integrity and unity of the African National Congress. This conference is a mere 5 days event. Even then, there will be ANC after the National Conference. We must not behave as if at the National Conference it will be the end of life. We call upon all genuine, loyal and committed members of the ANC and all our structures that their conduct must display the high level of loyalty to the ANC and the people of South Africa. Lezi ngezinye zezinto ubuholi be-ANC obuthi buzilindele kumalungu wabo njengoba kuzinkomfa kazwelonke. Kulesi thangami i-ANC iveze ukuthi ayineme ngendlela i-IFP ephethe ngabo omasipala yathi nabaholi bayo bayabavikela omeya abangenzi kahle. The ANC remains concerned by maladministration which is happening, hampering service delivery in various municipalities that are held by the IFP. The PC is supporting the ANC regions and deploys in council to pass votes of no confidence in the office bearers in the following municipalities: Ematlangeni local municipality, Danhauser local municipality, Amajuba local municipality, Maphumulo local municipality, Alfred Duma local municipality. We are fully aware of the IFP tactics and delays in ensuring that the sitting of councils in order to ensure that their office bearers are voted out of office. Our message is clear: the IFP office bearers can run for now but can never hide forever. NgoLwesine kuzobe kuvalwa uhlelo lokuphakanyiswa kwamagama abantu isifundazwe esifisa ukuthi babe buholo phezulu bokwaZwelonke. On Thursday, 10 November 2022, the province of KwaZulu-Natal, under the strict supervision of the Electoral Commission, led by Comrade Montante, will open nomination boxes at the provincial office headquarters, a process to be administered by an appointed independent elections agency in the presence of regional observers. The process will be transparent, open, and all qualifying branches which have successfully had their BGMs and qualified. Their nominations will be counted manually, one by one, transparently, and be consolidated. And the person who has received the majority of nominations per each of the top 6 positions will be deemed duly being nominated as a provincial nominee of KwaZulu-Natal. Owesilisa osola ngokudlwengula ephindelela ingane yomfana neminyaka ke-14 uveleke kafushane enkantolo kaMantshi yaseMzumbe ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ebhekene-ke necala lokudlwengula. Ekhuluma-ke neziko lezindaba usekela sihlalo we-Women of Umthwalume okuyinhlangano ebhekelele inhlalakahle yomphakathi noMpumelelo Blose uthi-ke lona wesilisa waqala ngenyanga kaMbasa kuwo lo nyaka ukudlwengula-ke lo mfana wathula kwazo kwaba-ke uyaliveza lolu daba ngenyanga kaMandulo kanti-ke uthi-ke zibalela kwezinhlanu izingane esolwa ngokudlwengula kuwona lo mphakathi. Ungene enkantolo kaMantshi yaseMzumbe ugwini oluseningizimu nesifundazwe saKwaZulu-Natal ekhombisa ungazisoli ngesenzo sakhe wesilisa osolwa ngokudlwengula ephindelela ingane yomfana neminyaka e-14. Lona wesilisa ngeke simdalule ngenxa yokuvikela umntwana asolwa ngokumdlwengula kuthi uqala ukudlwengula lo mfanyana ngenyanga kaApril kulonyaka. Ongusekela sihlalo we-Women of Umthwalume kuyinhlangano ebhekelela inhlalakahle yomphakathi ulandisa iziko lezindaba ngokudlwengulwa kwalomfanyana waphinde waveza ukuthi bahlana abantwana asolwa ngokubadlwengula khona endaweni. Ingane ngathi uqale ngo-April ukudlwengula belokhu eqhubeka edlwengula kwaze kwabo September le ingane ebone khona ukuthi akukho right.
kufanele igcine seyibikile le ndaba. Siza la ku5 ngathi zu5 ubhuti beloke ingane eloke eyithatha noma esikoleni noma seyibuye esikoleni fanele iqale idlule kuyena noma esikoleni ngawumhla ka9 September mangabe ngaphosisi kwakwingilanga afika ngalo komunye oza kwethu owusihlalo walenhlangano yoyifuna ingane wangena zonke izindlu ngoba nasemzimbeni ingane beseyiqala yayehle emzimbeni so beseyikhathele. Uthi beyinhlangano ebhekelela umphakathi bafisa umsolo wathola udilika jele. Uthi ukubahlalisa elibhojuzi ukuthi umsolwa uphume ejele kanti wayeboshelwe icala lokudlwengula. Waphuma waphinda wenza okufanayo. Nathi futhi sifiso sethi lokuthi umsolwa athola udilika jele ngoba izingane zikhona vele bayade zenza lento izidlwengula. Kodwa manje into eyinkinga ukuthi abanye bayasaba ukuphumela obala. Manje asithanda ukuthi aphinda abuyele emphakathini azoqhubeka nesenzo sakhe. Vele uphume ejele umsolwa ekade vele edlwengulile enye ingane yasemndenini. Wase seyaphuma ke ejele umndeni wangamukeli endaweni yasekhaya wase segcina seyohlala kule side behlala kulona kwa20 engathi beyohlala kwenye ward wase sebuya seyohlala kule side la kwa20 ngoba umndeni ungazange uzomamukela la afike khona waqala phansi waqhubeka nalento yakhe emva kokuphuma kwakhe ejele. Ukhulumela uphiko lozokushushiswa komphakathi uNatasha Khara uphawule kanje ngaleli cala. The 46-year-old man appeared in court today. The matter was remanded to the 22nd of November for further investigations. He is charged with rape and he has abandoned his application for bail, which means that he will remain in custody. Izindabeni ze1KZNTV kubikuza Mando Sicele ngisemzumbi. Kunembiko ethi kuphazamiseke ukusebenza emahhovisi omnyango wezemfundo kulesi sifundazwe ePietermaritzburg ngoba kuthiwa kuvalwe amanzi kanye nogesi ongacacike imbangela yalokho. Ithimba lihambele kulamahhovisi laphinde lahlela ukuxoxisana nokhulumela lomnyango uMozi Mahlambi mayelana nalembiko. Okungakhokhwa ngesikhathi kwesikweletu samanzi nogesi kumahhovisi omnyango wezemfundo eMaritzburg kuphazamise ukusebenza kwabasebenzi njengoba ukusukela ngoLesihlanu inamhlanje nayizolo kuvela ukuthi basebenzile emakhaya ngenxa ongabikho kwalesi zinsiza. Okhulumela lomnyango kulesi sifundazwe ukuvumile ukuthi ugesi namanzi bayebavalelwa ngenxa yokukweleta. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal singaqiniseka ukuthi inkinga ebikhona yamanzi nogesi laphana emabhilidini amabili omnyango oyi-NED neBega Street udaba lolu oselisombululiwe ugesi usuphinde wakhanyiswa. Singakusho nje ukuthi bekhona nje ama issues bekufanele ukuthi siwaxazulule nomasipala okuyinto esesiyenzile leyo. Sibonga kakhulu kumasebenzi bomnyango ngokusibekezelela suka kusasa siyathemba ukuthi isimo sobuyela kwesijwayelekile. Okamasipala umsunduzi uthi ukuvalwa kwamanzi nogesi kwezinye zezakhiwo ezungezidolobha ingoba basemkhankasweni wokuqoqa zonke izikweletu ezithinta ugesi ikakhulukazi namanzi. Ukuthi umasipala wasemsunduzi uvale amanzi kanye nogesi kumahhovisi omnyango wezemfundo ingenxa yokuthi ngenyanga kaSeptember umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal wabe usuwenza i-commitment yokuthi lezi zikole ezikweleta amanzi ezibizwa ngo-Section 21 zizobe esekwazile ukuthi azikhokhele. Kuze kube yimanje-ke umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal ubungakaze-ke uyi-honorishe that commitment wawukade uyenzile. Kwabe sekuphoqeleka ukuthi-ke njengomasipala sifanele siye emahhovisi abo ngoba izikole lezi ezikweletayo ezabo babethe asizivule ukuze bakwazi ukuthi bazozikhokhela. Ithimba ngesikhathi lifika kulamabhilidi lifice kulenga ingidi kodwa okuvelile ukuthi ugesi uyawabuya namhlanje ngehora le12 okusele amanzi. Kuteboho Sibisi ngisePietermaritzburg. Sitholakala sesiyigobolonde sikhishwe zonke izicubu zomzimba isidumbu somfana bese kupheleke amasonto amathathu anyamalala kwaMpumza eMgongondlovu. Ngokusho komndeni isidumbu sikaNkanyiso Nzama ube neminyaka yama-23 ubudala satholakala silenge ehlathini elicinene laseHaywood budebuduze nokwaNampumza sihlinziwe yonke inyama kuseleke amathambo. Umndeni uthe udida amakhanda isimo kamfice kuso engathi akazilengisanga nanokuthi uhlinziwe kwakhishwa izicubu laba bathe basolo ukuthi ubulewe bese wawulengiswa ehlathini.
Ushaqekile umndeni wakwaNzama ngokutholakala kwesidumbu sendodana yawo silenga ehlathini siciwe nezitho zonke zomzimba. Umfowabo kaMufi uFakazi Nzama uthe bathola ucingo ngoLwesine ngosuku lapho ithimba le1KZNTV olwashicelela ngalo udaba. Inkanyiswa samthola ngoLwesine ebusuku. Diyambama kwafona abantu befonela uma bethi asize sobheka lo mfana otholakalayo ngakhona ngala ehewudi ngako la kujiya khona ama-tax phansi. Bemfaka emhosheni uxaka kakhulu akajwayele kuleya ndawo leya. Ayisangena-ke abantu besangena somqalazo semesifika khona awuyena nakho ngabona nejacket yakhe orange nesikhindi sakhe sesingathi ukwatapheya sefabiyano. Hayi emva kwalokho ukuthi ngamqalaza iskipa asikho uphaqa bekho. Ihluko abasenza lapha bamkhipha konke inside ngaphakathi bamkhipha ngazuthi inkukhu wena ubona inkukhu ikhishwa yonke into inyongo yonke into. Yabo nje base bekhipha konke la nezinso imbambo singale isiso osubone ngisho imbobo ngane. uNzama uthe isidumbu satholwa umuntu owayegawula izingodo ehlathini. Uthe abagculisekile ngesimo abamthole ekuso. Umkhono wejacket basele mgaxa nje bamhenga ngawo wangazuthi umuntu oyilengisile. Mengithi ngiyawubheka umzimba unanegazi okukhombisa ukuthi lo muntu lo akazange ayilengisa. Khona nje lelele khona bemhlinza bemenza lento bemenza yona. Eyenza ukuthi ngize ngithi mina wengeke ayilengisa ngomkhono wejacket lapha. Ubona umkhono wawubuphi la ijacket. Lokho kunye kugaxeleke kuleso hlahla leso. Ihlahla futhi engakwazi ushona nokusibamba asithi aphinde ashintshe umqondo ayiqaqa. Lapha once kunameva kuyahlaba azikho icathulo uphaqa bakhe babengekho lapha neskipa asikho futhi kwasala la ngabe lapho bemsebenza khona bemcuya zonke izinto abayikhipha kumfutho. Ongumama kaMufi uThembelihle Nzama uthe ufisa umthetho udlale indima yawo. Yabona engikufisayo umthetho awusukumele le ndaba lekhaya. Amaphoyisa mhlambe mengadlala indima yawo kutholakala kule ngane ife kanjani kangokuba nodokotela omhlolile asinalo uthi feedback ngoba ifeedback ithi uyilengisile ngoba bathatha kwesithombe lokho akushuthiwe lapha akayilengisanga noma ilengisile ukhishwa yini icubu zakhe wengakwazi ukuthi afike ikhiphe icubu zakhe zonke bese ayilengisa akayilengisanga lo mntwana. Amaphoyisa wadlala indima yawo kutholakala abantu ababulela ingane. Mhlambe mebetholakala bejesa mhlambe ngizokwazi ukuthi inhliziyo yami kube khona okudlulayo. Angilale ebusuku angimbonanga uNkanyiswa isimo sakhe abambonile sebethenga amaphilisi okuyitraka ukuze balale. Okhulumela amaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant Colonel Obedlwengula usiqinisekisile isigameko. Kuvula icala ngokushona komuntu emva kwesidumbu esatholakala sesinakele silenge esihlahleni lapha eHaywood ngomhla ka-3 kuyona lenyanga. Izimo ke ziholele ekutheni azashona isaphela. Umufi ufihlwe izolo ekhaya kwaMpumuza kanti uThembelihle uthe isidumbu besingekho esimweni sifike sesiya egodini babamba inkonzo singekho ngenxa yesimo ebesikuso. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngikwaMpumuza eMgungundlovu. Asike sithishelele ezitolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli usabukeleke indaba ze1KZNTV nazi-ke sithi zona ehamba phambili. Sekuzovalwa ukuphakanyiswa kwabe ANC uvelile osola ngokunukubeza abafana kanti wezemfundo uvalelwa amanzi nogesi.
Okhulumela uMasipala uMhlathuzi Nyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uBongani Ngeni useveze ukuthi ke basiqinisile zokuphepha kwesiphehlimanzi saseCubu ukuqinisekisa ukuthi abekho abasicekela phansi. Ekhuluma ke nethimba lezindaba le1KZNTV uGina uveze ukuthi ke kuzoba nokuphazamiseka kwamanzi izithuku ezithathu njengoba kuzobe kufaka ugesi kulandela ke ukuqhuma kwesiphehlimandla kwaphoqa ukuthi ke kusetshenziswe ama-generator. Emva kokucekeleka phansi kwesiphehlimanzi samanzi esiseCubu esikhaleni nalapho kwasha khona ingqalasizinda kagesi nesiza kakhulu ekuhambiseni amanzi emphakathini, uMasipala uMhlathuze wenza konke okusemandleni ukuthi konke kubuyele esimeni esidala. Ukulungiswa kwalesiphehlimandla kuzophoqa ukuthi umphakathi ungabi nawo amanzi izitsuku ezithathu. ngo7:30 kuze kube usuku langolwesithathu ngo7:30 ekseni amanzi kuzothi ukuthikamezeka ukulethwa kwawo ikakhulukazi endaweni ezisesikhaleni cluster esikhaleni cluster ke siyazi ukuthi indawo lezi eziphakelwa iLekhi Icubu ethinta indawo zasesikhaleni iPort and Fort iFlixton iDlangezwa nazo zonke lezi ndawo ethinta amakhosi uDube inkosi uMkhwanazi amakhosi nje amathatha athintekayo lapha ukisathu ke sokuphazamiseka kokusupply nokulethwa kwamanzi ingenxa yomsebenzi oqhubekayo khona lapha eLekhi Icubu. So khumbula ukuthi ikwasha ama transformer kwasha neziphehli zamanzi khona lapha eCubu bese sebenzisa ama generator nama generator ke ukusebenza kwawo ispeed sokuhamba kwamanzi asibe safana njengalokhu kuzosebenza ama transformer kusebenza ugesi ukuthi amanzi phampe ekusebenzisa ugesi nalokho ke bese affecta ukulethwa nokusatshalaliswa kwamanzi. Kodwa manje njengoba kumsebenzi uyaqhubeka ke singaqinisekisa uyaqhubeka umsebenzi wokufaka ama electrical panels okungukuthi ke manje ukuthi sibuyele ekutheni ephampo kusebenzisa ugesi. So nkathi ke kusaxhunywe lokho kuzothi ukuphazamiseka ukusupply kwamanzi kuze kube kuyaqedwa kulomsebenzi. Kanti lo msebenzi uzosiza kakhulu ekutheni iwater pressure ithi ukunyuka nabantu bethu kwathola kangcono amanzi kulezi khathi vele ebebevele bezithola ngawo. Kodwa singaqinisekisa ukuthi kulesikhathi kusaphazamisekile ukuphampa nokulethwa kwamanzi ngendlela ejwayelekile kulezi ndawo esibalile ezithintekalayo ama water tankers ama water can siwathumela ukuthi aqhubeke ekseni nanto. Okhulumela lo Masipala uBongani Ngina uthi kumele umphakathi uqinisekise ukuthi uyayivikela ingqalasizinda yamanzi kanti uphinde waveza nokuthi sebeqinise zokuphepha kule ndawo kwazise amanzi abalulekile emphakathini. Siyawumusa kakhulu umphakathi ukuthi uqhubeke nokusebenzisana nathi njengoMasipala ukuvikela ingqalasizinda esiza wona umphakathi njengayo laphana ke isiphehlimanzi sethu esekwilekhi Icubu. Nathi njengoMasipala ezokuphepha siqine kakhulu manje nesecurity iqine kakhulu futhi sideploye noma sithume ongcweti noengineer abawaziyo umsebenzi ukuthi kube yibona abasebenza leya ndawo leya ukuze njoba leya ndawo sithithatha njenge key point area ukuthi indawo yethu eyisizinda sibaluleke kakhulu ngoba uthinta amanzi uthinta into eyisidingo onqangi ebantwini ongelula ukuphila ngaphandle kwayo. Izinsuku ezintathu umphakathi uzobuhlinzekwa ngamanzi ngamaloli. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Usakhungathekile kumphakathi asendaweni yaseNdedwe ngaphansi kwaWard 18 ngemuva kwesigameko sokuqothwa ngenhlamvu kwabesilisa abahlanu ngempelasonto ngesikhathi ke behleli ngaphandle kwesitolo esiyi-tuck shop. Ilungu lomndeni ke womunye odlule kulesi sigameko liveze ukuthi ke bafisa kuqiniswa zokuphepha nasezindaweni zasemakhaya kwazise ke isigebengu ziyasichanasela. Yiyo le ndawo endaweni yaseNdedwe kuWard 18 lapho ke umphakathi wakhona uhlalelo valweni ngenxa ke yesigameko sokubulawa kwabantu besilisa abahlanu ngomgqibelo. Ukuzwa ke kabanzi ngokwenzekile sikhuluma ke nalo ikhansela la kuyona le ndawo ozosibeka esithombeni ukuthi kwenzakaleni. Kwaphekwa ngene imoto nje la yafike yamala babuza ukuthi labantu behle emotweni begqoke ingubo zamaphoyisa bevala ebusweni base bebuza ukuthi onjani abamfunayo wathola ukuthi bathu baphenduleka bephethwa ukuthi wayegqoka into epink base beyadubula ke nje banibona inhlamvu udongeni la badubula kwasenda oyedwa umfana wayidayisa la ngaphakathi naye owathi inhlamvu yadlula la emqaleni engaphakathi eyayingene ngewini. Beqala nje sithuke sonke isehle sikanje kangangoba wonke umuntu uyayibuza ukuthi kahle kahle ngempela emishini kwenzakaleni ngoba kaze kwaba emlandweni kube nobugebengu obehle nje ngalokho. Umphakathi
unokukhalaza ukuthi kuze kushone izingane especially abomndeni kuze kushone lezi izingane ezayihleli naye ingenxa yakhe abaneme uba khona kalowo mndeni la endaweni ngenxa yokuthi bathi wasuka la siwakhona wazoletha abantu ababezomosha kwaze kwamoshakala ngisho umndeni. Sibonga kakhulu baba. Njengoba uyizwela ke mbukeli ubaba uLucky Mwahloli oyilona ke ikhansela la kuyona le ndawo echaza ke ngakho ukwenzeka kwaso lesigameko. Ngizocela yena ucamera wami anikhombise njengoba kubonakala ukuthi umonakalo bekuumonakalo okanjani bobo khona obondweni ziyakhombisa khona ukuthi bekuyinto enkulu ebiyenzeka khona lapha. Lesigameko akusona ke esokuqala njengoba ke kulona leli viki khona ke endaweni yase Clermont kuphinde ke kwadutshulwa bona ke abantu abayisithupha nokwenza ke ukuthi kube nokukhathazeka ngenxa ke yokwanda kwezigameko zobugebengu ezenzeka ngemuva kokuthi ke unqonqoshe wawo ke amaphoyisa kuleli ubhekicele kade ke ebambe imbizo ukudingida ke zona einkinga zobugebengu. Ithimba le indaba likhulumisane ke nawo ke omunye wemndeni ukuchaza ke ngaso ke lesigameko. Wayekade elalela usuku lonke. Buthena nje lethi kwasuka umfana wangala ngaphesheya kwala ngaphezulu loshonile naye ababangani naye bathi abahambe bayothenga i-airtime bahamba kanti isikuthiwa mhlambe kwakuno 2 minutes befikile espaza zavele zaduma. Ayisibhlungu ngibhlungu angifuni uqamba amanga. Asiphephile vele asiphephile kakhulu. Lesigameko sigcwe kakhulu undunankulu kanye nonqonqosho zokuphepha komphakathi esifundazweni kanti amaphoyisa anxusa noma ubani ongaba nolwazi ukuba alekelele ophenyweni lawo. Endabeni ze1KZNTV kubi kuntombi khona Mvubu eNdwedwe. Umqondisi komnyango wezemfundo ngaphansi kwesifundo King Cetshwayo Nyakatho nelikaMthani welilenzama uthi ke lesi sikhathi ukuthi izikole sifundisa abantwana ngamakhodi nama-robots ezikoleni ke njengoba umhlaba ubhekene noguquko lwesine lwezimboni phecelezi ke i4IR ukuze ke bekwazi ukumelana noshintsho. Unzama ukusho lokhu ke ekhuluma neziko lezindaba le1KZNTV ngesikhathi ke isikole samabanga aphansi amandosi primary besivula ngokusemthethweni ke umtapo wolwazi kanye nohlelo lwe-coding and robotics pilot project. Isikole samabanga aphansi amandosi primary endaweni yakwaNdayi esikhaleni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal sethuleke ngokusemthethweni umtopo wolwazi ngohlelo oluxhaswe abaka Room to Read i-computer lab ezolekelela abantwana ngesifundo zezibalo kanye ke ne-coding and robotic pilot projects lapho ke abafundi bezofundisa ngokwenza ama-codes nama-robots. Lolu hlelo ke lwethulwe namhlanje emcimbini obuhlanganisa abazali umnyango wezemfundo King Cetshwayo abafundi kanye nothisha. Our aim is to develop a community poor njoba nibona nama-buildings akhona awekho kahle kodwa ke at least siyazama ngalokho esinakho sikwazi ukuthi nathi sidevelop umphakathi si-improve nabantwana sibalungiselela i-future ukuthi from a primary kodwa abantwana bekwazi ukuthi bayisebenzise i-computer ngendlela efanele namafemu mayifika kwazi ukuthi ke abantwana basizakala. So ngikwazi ukuthi futhi kuze sikwazi sibe ne-computer lab ne-library u-RBM esingambonga kakhulu wasakhela i-building ye-computer lab ne-library. Bengithi ke ngimemile no-RBM ukuthi nazobona sizokukhombisa ukubonga kakhulu isenzo senza kithi nakhona futhi elekelela ke uhulumeni entweni enhlosweni enhle ephatheni nokufunda. Lesikole ke esisendaweni yasemakhaya uthishanhloko kulesi sikole uZulu uthi ke izinkampani eziningi zidinga abantu abanamakhono abaqeqeshiwe ezifundweni ze-coding and robotics. Lolu hlelo ke luzolekelela abafundi ukuthi ke bazuze ulwazi namakhono kafanelekile yemisebenzi eyahlukahlukene. I-coding and robotics inhle ngoba even kuma ikakhulukazi kuma-skills uma ubheka into eziningi i-coding and robotics abantu abasebenza ugesi bayifuna i-coding and robotics, abantu abasebenza ko-Transnet bafuna bayisebenzisa into ze-coding and robotics. Ukwakho crane abantwana bebancane even bekha ngale yanto encane bakwazi ukuthi bona boba nama-skills bebencane bangayibuki nje kuphela kodwa benze in practical. Lolu hlelo lushayelwe ihlombe ilowo ke ngumqondisi emnyangweni wezemfundo King Cetshwayo obeyingxenye ke yezihambeli
zalo mcimbi. Siyajabula kakhulu ukuthi esinye seseyikole zethu zamamanga amancane i-primary school kodwa eziqikekelayo ngayo yonke indlela ukuthi ama-priorities e-sector siwathathe sahamba nazo mabili namhlanje esiwabonayo nesiwasupportayo aseqhulwini. Enye yayo ile esiphakamisa khona ukuthi izikole zi-introduce i-coding and robotics. So ke esinye sesikole seyikole zethu esiyipilotile i-coding and robotics kuhamba kahle, bayenzile foundation phase, bayaqhubeka bayayenza, abantwana bafunda ukukhanda ama-robots, bawasebenzisa ama-robots ukwenza izinto ezithile. Siyakubonga lokho kulesi sikole. Okwesibili okunye esikuphakamisela izandla isikole sethu esikwenzayo ukuthi bafundise izingane ukufunda reading with meaning kuma early grades. Sibonile lapha yasino grade 1 befunda ukufunda nokuyifundela. Siyagqugquzela kakhulu ukuthi abantwana bafunde ukuyifundela to read with meaning kuma early ages and ma early stages. Asiphinde sithishelele ezitolo sobuya futhi siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele ngembukelo sabukele zona indaba ze1KZNTV nazi ke besithi zona ezihamba phambili. Sekuzovalwa ukuphakanyiswa kwabe ANC uvelile osola ngokunukubeza abafana kanti wezemfundo uvalelwa amanzi nogesi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-17.79 emaqhathaniswa nedola laseMelika, libu-20.39 emaqhathaniswa nopond waseBrithani, libu-17.77 emaqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libu-$1,669.21 ounce, kuthi wolo ongahluzwe wona bu-$97.92 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi ke odabuka kuleli oqeqesha iqembu lase-Saudi Arabia i-Al Ahly uPito Mosmane useqashike omunye abaqeqeshi bakuleli uMahia Davids ozokuba ke ingxenye yethimba labaqeqeshi kuleli qembu. uDavids ongumfowabo kaFadlu Davids useke wasebenza kumaqembu okubalwa kuwona i-Orlando Pirates, Ajax Cape Town, Cape Umoya United, St George yase-Ethiopia kanye neMaritzburg United. Kanti ke umsebenzi wakhe kuleli qembu likaMosimane ukuba ke azoba ngumsizi kamqeqeshi wesibili. Nasi ke isimo sezulu esikalendeleka. Bukelekeze yagoqo bese kuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe ke sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Sala kahle emakhaya.